Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Udaba ka Yolanda Gumbi from the Gumbis. Indaba yakhe uthi ubuyele ekhaya. We guys, siyaxoxa ne? Ukubuyela ekhaya uma isimo sibheda akusilo ihlazo. Ukuba umabuye emendweni njengoba besho njalo beze bekuphe igama usuke ube brave because kunabantu odade nabo bhuti abahlala la emshadweni izimo zingasavumi sekubonakala ukuthi manje kufanele ukuthi behlukane because impilo ukuze iqhubeke omunye efanele eqhele komunye. So ngibona i-comment la ethi ngaze ngaphoxeka ngaze ngaphatheka kabe akube yinto esishayela ihlombe ngesinye isikhathi because masibuka umntwana lo ikhaya aphuma kulona nangendlela sekuvela ukuthi uhlukana ngayo nomnyeni umnyeni wakhe umuntu osezo expose ukuthi ubepheka kanjani. Uyabo manje uma usuyabheka nje nawe uhlehla kancane ukuthi hayibo kanti umnyeni ubenjani. So ukubuyela ekhaya uzothola amandla amasha umndeni wakhe surround umndeni omthandayo aqhubeke nempilo maye ufuna ukuya esikoleni ahambe esikoleni mali khona ibhizinisi azoliqala enze something nje ngoba besibona ukuthi uyoli before ubenza kanje wafika umshado wahluka uyabanje nje manje unale glow yokuthi usekhaya. Manje ngikubona kuyinto esingaze siyibuke njengehlazo oyinto ephoxayo. Siku-2025 guys. Ileza izikhathi zabazali nogogo futhi yibo ababefika ngisho namagama afana nokuthi umabuye emendweni because bekwenza kube yihlazo ukuzikhetha wena. Manje isikhathi sishintshile. Yithi sekufanele ukuthi yabo singabi nento yokubuka njengehlazo siyibuka njengento ephoxayo ukuthi uphuma endaweni la ungasajabulanga khona wakhetha ukuthi uphole uqhubeke nempilo. So angiyiboni into ephoxayo. Kube ngenye i-comment ethi KZN baningi mana ngixoxela yabo la eSouth Africa ukube bekukhulunywa ngendlela yokuthi akufihlwa baningi eSouth Africa abantu besifazane abahleli emishadweni eyama situations okungawona umshado abahleli ekhaya okungasilona ikhaya mawungathi uyalalela indaba zabo kuukuthi ke ngenxa mhlambe ukuthi ku social media abaningi abakhulumayo nabavelayo ilaba seKZN kodwa nje la eSouth Africa baningi abantu besifazane abahleli emishadweni engaphili. Abanye futhi sebesaba amasonto abaphuma kubo ngoba khona la engibona i-comment ethi isonto liyavuma yini divorce. Abanye umndeni abaphuma kuyona ngendle abanye abangani abanye bacindezelwa izinto eziningi omunye kuseyikhohlwe kwayena useze wayijwayela lempilo wayijwayela ukuthi kwenzeka kanje aqhubeke aphile kanjalo kanti ufile ngaphakathi akusibona abaseKZN kuphela. Angikusho lokho ngoba ngidefenda mhlawumbe into oyishoyo ngikhuluma nje njengoba kuba yiqiniso elivelayo sesibona indaba mayitrenda kuvela ukuthi nalo udaba oluthile abanye bebuza ukuthi wayehlalelana. Abanye futhi bafuna ukuthi mase bephuma bebe strategic because abasaphephile. Baningi abantu basemshadweni kodwa baphila impilo enzima. Abanye bafuna ngisho ke bazama ngisho ukupretenda bepretendela abantu ukuthi bengaboni ukuthi impilo abayiphilayo inje. So umntwana lo emncane emngaka impilo isanebanga elide kufanele simshayele ihlombe ngokuthi akubone ukuthi akaphumele ekhaya nakuba inkulumo zakhe ngiyilalelile ngizwa ngathi ublame omunye umuntu wesifazane yena fanele ejabulele ukuthi lento ingaye uye manje ubuyele ekhaya ngoba yena ubeseyijika yena eseyifaka kwiposition yokunderstanda le mpilo abeyiphila singayazi kanti kubo ila uzothola khona uthando langempela because akekho umuntu wesilisa okuthandayo ongathi makuthiwa nakho akusahambi kahle efuna ukuveza into yena ayibuke wayikala ukuthi le izokuphoxa emphakathini.
ngoba yena uvela kwakhe nebhodi besibona ukuthi uza nemotive yokuzomphoqa. Kwasale kwaphoqeka yena sibuka ukuthi hawu ibhodi ukudla kunalo inkinga ibhodi. Leli bhodi lithenga ubani? Wuye umnyeni lo omphekisa ngamabhodi anje uyabo. Hayi siyadlula kwindaba yaYoli nakho kunye we guys lapha yakwe The Gumbisi into yomshado kaYoli sayibamba khona neyokuthi ubaba wakhe akekho happy ngakho sabamba khona. Sabona ukuthi umzali kwesinye isikhathi uyayisupport ingane noma into engahambisani nayo ngoba umzali wakhe wayelobeshilo before umshado wakhuluma ngemfundo. Sekushadwa futhi waphinda amagama emfundo. Sabona ukuthi hayi mhlawumbe umzali khona into ayibonayo ngeke ingane kuthiwe halala yena agxile endaweni eyodwa ukuthi ufisa waze wathi umkhwenyana wakhe ngathi ngamvumela esho ngolanga lekushadwa ngalo. Sengisho ukuthi asikususele emoyeni bekukulapha yakho TV show. Hayi ke guys abantu ababuyayo nje siba welcome kahle, siyekene ukujajana, siyekene ukuhlebana, siyekene futhi ukwenza sengathi ufailile mawuphuma emshadweni. Awufailanga futhi uphumelele ngoba abanye bagcina bengaphumanga ayiphile leyo mpilo enzima kuze kube phakathi nakuba kungasona ke isimo esimnandi. Akekho umuntu okufanele ephiliswe kwe-robots. Akekho umuntu okufanele ephile kambi ngoba kuthiwa emendweni kuyabekezelwa kwasho kwacima. Ngeke ngilalele ngisho omama babekhuluma ngibe worried ngoba omama mabekhuluma banento yokuthi hey mina ngabe yenzela u1 2 no 3 mase ngithe ngazike mase kufika umakoti wakwakhe uzophila impilo enjani ngoba bona babuka sengathi lokhu kubekezela kwabo iyona jeni yomshado kanti cha babemhlukumeza kulowo muzi. Bemhlukumeza futhi enomkhwenyana or enomnyeni ongamdefend. Ngoba phela manje ngeke uphume kini uphila ntofontofo usufika kwelinye ikhaya usuphiliswa impilo ongayazi ngoba umakoti wakhona. Hayi imshayele ngihlomba umntwana ngiyaxolisa ukhuluma kakhulu bengizophendula lothi ingaze ngaphoxeka. Hayi ungaphoxeki, ingane izothola ithuba nje lokuthi ihlanganise impilo yayo kangcono. Okuhle ke yena ke hayi aziningi izinto eyitheni support unayo. Abazali bakhe futhi mayethi uqala lokhu baseduze kakhulu naye. Bye bye.